Inamandla lento, iyaphila lento, ivalele ngaphakathi kimi. Sathane bazolwa nawe banganqobi, amadimoni alwa nawe anqobi, mimoya yonke omkhathi yolwa nawe inganqobi. Joshua, as long as you live, there's no one who's gonna stand before you. Hey. Thank you, Lord Jesus. Rokabo shatalabahota. Yelabamasuta kamasha. Yelababo sandarabahayata. Gcwala kuye Moya Ngcwele obukhosi. Uchichime umkhuleko wakho. Kamushatalabasuta kabaya. Thank you, Lord Jesus. Thandaza. UJehova uNkulunkulu unamandla phezu kwako konke. Okukhulumile kunjalo kumile kuze kube phakade. Akekho noyedwa ongema endaweni emawini. Akekho noyedwa ongaguqula okumisile. Izwi lakho namandla akhuluma okufezakalayo. Phama ungayizala namhlanje Nkosi yako konke. Elamandla rekhe sakha iya lamasha. Sikhathi sakho Nkosi. Move and do your work ngalesikhathi. Ngegama likaJesu we release your power. Nkulunkulu ofeza konke. We bless you, Lord. Bana bami ngicela sibekezelele singenzi into kaNkulunkulu, into yenze kaNkulunkulu siyenze sijahile, siyazi ukuthi isikhathi samile. Cela ibambe sona zana sokungena sona mhlobo. Yes, thank you. Ningasuki kuye ngegama likaJesu. Nali ithawula lakhe, akazoba ephekena, angazosusa i-makeup, uzokwazi ukuthi niwayiphathile wena. Ake sishayele uNkulunkulu izandla kakhulu ngegama likaJesu. AmaZulu ayafakaza namhlanje. Thank you, Jesus. Family yakhe yafakaza namhlanje ngegama likaJesu. Thank you, Lord Jesus. Sandela sibeke.